Kubatshazwa ikhono lengane kaMtshengiseni Ngcwensa. Ngubingelele mbukele emakhaya kuSimanzonzo kuthulela khona indaba zamaskandi ezihlabahlosile nefe ngesikhathi. Mbukele emakhaya abantu abaningi sebekhombisa ukuyijabulela iEP esanda kukhishwa ingane yalo ngasekho emhlabeni, ingane kaMtshengiseni Ngcwensa. Le ngane ke ibizwa ngokuthi uSiphe kodwa emculweni ibizwa ukuthi Ngizwe Lendodane. Beqala ukukhipha ialbum yakhe ngempela esemthethweni njengoba ekhipha iEP yengoma ezibalelwa ku4. Abantu abaningi kodwa sebekhombisa ukuyithasela lezi ngoma njengoba kubonakala ngempela ukuthi ababukeli lapha kakhulu zekonzo zokuxhumana kakhulu azipela uYouTube bakhombisa ngempela ukuyithasela ingoma njengoba ubonakala ukuthi enye ingoma yakhe isanda kuyikhipha nje ngempela isile ko 22,000 ngatenye iko 15,000 yama views. Lezi ngoma akaza akaqedi ngisho ngempela iviki iphumile. Abantu abaningi ngempela ekonzo zokuxhumana kakhulu zo Facebook sebeshilo ngempela ukuthi likhona ikhono kwingane kaMtshengiseni Ngcwensa. Mbukele emakhaya ke mangayazi ingane kaGcwensa iyona ke le ebizwa ukuthi uSiphe, futhi nginamahlebezi ngempela ukuthi kungenzeka ukuthi ithathe iqembu elibizwa ngokuthi amageza amahle. Leli qembu kade liholwa uyena uPotso usephume ibhodo lakhe lapha akahamba khona netsimbi naye usanakhipha ialbum yakhe. Mbukele emakhaya ke nansi ialbum noma iEP yakhe ingane kaGcwensa ebizwa ukuthi uSiphe, lapho khona ibiza khona Ngizwe Lendodane. Masehlangane ezathi ukuthi wena ulizwa kanjani leli khono njengoba inamba ngempela lapha ku YouTube ikhuphuka ngempela njengoba ingoma seyiphikelele ku 23,000 yama views. Mbukele emakhaya ke ngaphandle mosha isikhathi nathi ingoma kwesimanzonzo indaba ayipheli ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga.